Uziqhathe nabalandeli bakaMgqumeni Umlisa obeqamba amanga enkundleni zokuxhumana ethi wazi ibhova. Lo Mlisa uveze ukuthi ngalesikhathi lesi uMgqumeni ebhala le ngoma ethi izulu liyaduma, wayethi yena izulu liyaphazima. Lo Mlisa wasefika nokuthi akathi izulu liyaduma. Ilapho wayiqhathe khona nabalandeli bakaMgqumeni. Awuyibuke le video. Uma uthi egoli ufike sokwashona ngisho uMgqumeni, shothi uyisifiki. Nama ngikhumbula kahle ngifike egoli 2006 uMgqumeni ngoba ekhiphe i-jukebox. Walandela lapho 2007 wazokhipha iMagic. Ngoba i-jukebox ngahamba ngayilalela le Jeep Ngiga. Yena umuntu engayimjwayeli ne-Magic futhi ayilalela lapha eflatini kuNgiga lapha. Thezokhipha SMS ngase ngisebenza lapho ngoba nganyuka nje esahlanganisa ukuthi uzokhipha. Leyo ndaba isakhulunywa ngoba lapho ujwayele ukufica ukhangelani uNgiga ojive babengavamisile ukuthola banomgqumeni kangaka kuleso sikhathi. Ngoba uMgqumeni le ngoma khona le ngoma ethi izulu liyaduma lapha. Wayicula ethi izulu liyaphazima lapha. Ngaze ngahleka wathi mfowethu ngathi mina ngangcono le ngoma ethi izulu liyaduma liyaphazima. Awuthatha lo mbono ukuthi le nto ebengikhonzile noma kade ngagidi mina. Kade ukuthi mhlawumbe ngizophatha lezi zinto abagida ngazo amabhisho. Kade ngagidi kodwa wangibiza nalapha kwi-autograph khona lapho ungibiza kule ngoma yibonga.